When your lifestyle's like the matrix and you're always just up in the latest. Travel go everywhere in a spaceship. All the ghetto you can relate with. Yeah. Take a step in up with show. Spanish down but we crew. Big up Elton View. As a road. When them a do when we not around. Make them belly I get so fat around. So we look and see. Ragazzi, upilo. Manangiti bambada. Bambada. My body, around here, huh? And you know, what are you talking about? Very stupid. Why don't look so silly, man? When your lifestyle's like the matrix and you're always just up in the latest. Travel go everywhere in a spaceship. All the spaceship, all the ghetto you can relate with. Yeah. Full of fire, oh yeah. Tell them what you buy, oh yeah. So we need more shelters for the homeless. So you add the niggas on your own. Get some million and put it on the road. Have it in your pocket and in your board. Listen to my old coming like a order. So just watch you go cover them nose, yeah. Fire me come with the fire, me come with the fire. Burn them from my engine within a year, yeah. Finale nyo footman man bat basha FPW protection of bakipita nyana fet manje sebenza kanjani uyakwazi ekhabo lo mjini Ubani ndoda ifunayo. bathi Sunboy ndoda indoda endala nje idakinyana ndoda shanga le height njenge ya ndoda Ndoda opho uthi ufuna le ndoda. Check mali. Kacha sani lembelebele. Ngicela usidame sesitakulila lesitakulila. Okay, na masangambe yokinga le joint then indaba sengiyakubhelela siyahamba. Okay, ke mina ngibona. Okay, asayibala. Sesikhulume ba. ndoda mfethu sesingakhuluma mfethu yathi bayabazini mfethu yathi le azingaba ngakuthi uyayazi mfethu cause yalatasa akusindoda ibalekana ndoda indoda ehloniphekile ethanda ukuphila namajida nethi isebenza ngale zinto lezi amabhima ndoda Balera yini ukuthi wena zwela bana nombolo yakho nishayela nazo nishayela. Awusuke shayela wena lo shayela. Ngishayela ngani noma ngangithula. Ngani? Hayi uzoshayela nje African. Kancane. Savunyela. Wona ningathanda nawe Uyathala ntokuthi ungayini kula kudela. ngifuna ukuthi ngadeni la ngizwe la ngishayela ngithuzwe. Thola. Yebo. Lethela ntokuthi walelani kuwe. No. Acho vele ngiyayishayela ninazo. Acho vele ngiyayishayela. Okay, wena simo la. Yazi thini ba. Yale ndoda nginteke ngiyazi nginteke ngiyazi lapho. ewe mfethu Bathi ke
Singabukisana nje. Into kuphoyisa ndoda. Usinaphoyisa. Ngiyona iphoyisa ndoda. Yimgathi ndoda usibura ukhadi yasikho seneli spray ndoda. Suke embobhela ndoda eMpumalanga province ngihlala eMathafeni ezone 2 ndoda. Indoda izavela. Ndoda ufuna ukuyinceda kwamampela ndoda le ndoda. Leyo mfethu hayi. Rafi tusale tsingo letha ngokubukela ke nako kuthona. Okay, thathe ke mngani. Hawu lokho. Yabona. Everybody ndala. Ase ngiyabonga ukuthi ngathi la ngimdala. Okay, shotha nevuka ntaslim. Izo. Efethu phela kwesindi uyafosha sakulokujeza. Ya mfethu ngafotisa mfethu manje mfethu ufote ndoda mfethu anginazitho but yazini izinto zami zonke zahlala ziyi-safety ne ziku-safety sebenza ngamakhadi ndoda asina cash ucash olova bosihuzula uyakwazi lokho fethu yazini uzobamba nayo i-FNB card ne i-visa ne nayo i-wallet i-number it's 8899 ne 8899 you can save 8899 ipin uzothola 3000 lapho namhlanje okwamanje manje akwamanje afukusha sekulojini Yathi kusele mngala asahambe sele kuwe lo muntu. Ngeke phela sente silima kanjini. Asahambe kumele somcheka futhi. Ngeke. Futhi asitshele kahle ukuthi yilokho sente silima kanjini. Manje stop simshaye mina simshaye mbali mali. Hayi kuleka sidosa. Ya, awuvuka iplan. Ngiyanibita mina niyahamba la ngibita ngiyahamba ngekhaya. Ngibuya phinyana. Nihamba ngithetha nibuya nyana. Ngibona manje Saxolisa ma. Okay, ngibila nokuthi ngihamba kumatshe amadoda. Ngifuna lento. Hayi ke mama sathi sikhuluma sikhulumele nje. Lo muntu lo lekhazi zami ngifuna kuba kumisa kusodwa ngoba wathi akayadini sodwa yena kunyanga kangakhala. Kodwa uyasikhaza sikhona siphila, itambi zishiyeka nje. Lo zweli wakho la sifuna umkhalisane ukusijwayela akaphilize la kulabanye. Ngeke sifuna umkhawulisa phela. Okay, abantu akibonela nina sisodwa kutana kanjani. Mina ngoba sengikhulumile naye ngaveli ngehlula mina. Hayi angeneke ngakubonela nina. Yizo fethu. Kodwa yaphatha kahle ngisemzini ngala ngicabanga ukuthi thinda ngishi. Ukhona yini? Ya ukhona. When your lifestyle's like the matrix and you're always just up in the matrix. Jumping for everywhere in a spaceship. All together you can relate with. Yeah. Take a step in up with you. Spanish down for big crew. Big up best view. At a road. When them a doing when not a road. Make them belly I get some fat around. So we look and see them a bag around. Right over rights for the likes and the like. So make them fight for you. So come light for you. Since them did the element. Yeah. Hey, my kids, my talent. Watu ambao yatii.
Angiyazi le ndoda kodwa bekungakafanele ulethe umuntu ukuthi ungasiseqala uyabona ukuthi uphayizile kuba lo muntu omlethile uzowubulala. Ayikachazile isitolo esiningi ukuthi kanjani senze into efuna into ayibeka ngathi mnayi Bosana ngindoda esuke eMpumalanga province enelispray sembongela ihlala emathafeni ezonthuni ngizile ngandlebeni ukuba inendaba yokuthi kunemoto eshayeke phasi emphathi yebo ngivile ngandlebeni emphathi wami ukuthi kunebafana abakhula abalinyetwe imoto yebake ngivile ukuthi uyabafuna ku-agent kakhulu and kulokuba agent mina ngidakwendela into i-agent le-agent yayathi agent le-agent i-agent le-agent akwendela into lenjalo ke mina nakusasa lokhu ngakuphumela nabo but ngifuna 800 scored baba. Uqinisekile kuloko kusho noma kanjani Krotman mina ngizange ngabuya phasi ngihambe emoyeni mina balo nginabafana bami ababili lapha abanje abawa enibidule kabi le moto so ngifuna umuntu ongabakhipha ngoba umsebenzi wabo bangabawucela khona umsebenzi engisafuna bangenzele obalulekile. Yabuza Krotman yikhona kumbekele okungilethela lokho yikhona okungilethela vele ngiyamdinga umuntu ospecial ongungqwedi ongayenza lento ngoba ngibajabe kabi kepha bengizombhadala nasabuye nabo umsebenzi nasawucedile anginankinga nemali noma kanjani 800 scored baba siyaphumela scored kanjalo baba 800 scored ngiyo lengisilethingeka baba noma kanjani ingane zakho zobuya baba zobuya ziphelele njengomdlela yakho baba. Mfana usho ukuthi 800,000 kanjalo boss wami 800,000 ngakhiphe nini bafika nini la ngo-1 bayaphuma ngo-2 ngiyangena ngo-3 ngiyana ngo-4 mfana wami bengikunike i-deposit ngoba nako yaduma kepha-ke ngifuna labafana na ungabuya nabo noba ungathi ufuna $1,000,000 ngakunikeza izinto nasobuye gogo wami lomkhulu lomdzana nakanjani batobuya mina vele bengifuna nomsebenzi njengoba somnike emsebenzi babe wami noma kanjani ngibuya nabo ngo-4 bayangena ndoda-ke ungaze kufikela labanye bafana kube bakukhandile nje lapha eyi bekuzaba kubi bebaza kulwisa lapha kungenwa noma kanjani sesiyawuze sibonane ngaleli langa sokubuya nalabafana bami lomdzana usukhulumile